ababukeli be-Black Life TV nakuphinde ngibingelela ababukeli be-Real TV1 nala ngihleli nobhuti Khuzani Inkosi kaMaskandi abamazi kahle kakhulu base ke uqopha imlando usuku nosuku namhlanje sila size kwi-launch yani yoDidi Olumashoba bhuti omdala uyaphila ngiyaphila mfowethu kunjani no ngingaphila nami ngiyajabula ukuthi ngibe nawe ngifuna ukwazi nje ukuthi kahle kahle namhlanje usuku namhlanje lusho ukuthini kuwena ngabe yini le ozoyenza namhlanje if ukhona uzoyenza uzodlala ziphi ingoma engakusho nje namhlanje ngizosupporta uDidi Olumashoba okuyiqembu eliselisha endimeni kaMaskandi kodwa elibukakala line support esimanga elibukakala lithandwa kakhulu abantu ikakhulukazi ke nabantu bangakhona ngapha kwamaphumulo balithanda kabi bayifela ngaleli qembu elikaMaskandi ehlabahlosile njoba ngikhona ke la ngizile nami ukuzophosa itshe zivaneni njengomculi kaMaskandi ohamba phambili othe angeke ngiyeke uma ngabe ngibe ngihlatshwa ikhwela ngimenyezwa kubonakala kubalekile ukuthi ngibe ingxenye yalom umcimbi wanamhlanje ngingathi nje ngiyafisa ukuthi konke okuzokwenzeka namhlanje kwenzeke ngempumelelo bazongibona abantu ngicula estage kanye nabo nalo uDidi Olumashoba ekakhulukazi engomeni angisha nabo ngoba namhlanje ihosi ngabo namhlanje azili uzoba hosi ngathi sizoba hosi ngabo mazoba ke hosi ngabo kuyacaca ukuthi ngizodlala kakhulu ingoma engisha nabo estage nje uyishilo ukuthi ba iqembu elisalisha emculweni okusho ukuthi ubhuti Khuzani njengoba ekhiphe ingoma nabo uyabalekelela abantu abasafika endimeni ngiyamthanda kakhulu umuntu ongenayo ngoba umuntu osuke ngena emculweni kuthina ufana nokuthi usuke eyimbewu
ezoqhuma iphinde iqhumise futhi ezinye izimbewu. So uma ngabe usuke ulekelela kakhulu abantu abasa engenayo emculweni sokuinvesta, ngoba akumele umculo kusasa uphele emva kwethu, kumele umculo emva kwethu uqhubeke nabanye bevele. Uma singabalekelela abantu abasha ukufuna bebasha endimeni, sithi thina umculo kushuthi awufe ngathi, kodwa masibalekelela sithi umculo uqhubeka, ngoba umculo kaMaskandi siki operation la sithi khona, sithi operation umculo kaMaskandi sifuna utrend endawo zonke. Siyawubona ungenile ema-university, siyawubona ungenile ezikoleni, siyawubona ungenile kuyona yonke indawo. So engikuchazayo njengamanje, umculo kaMaskandi sifuna usabalale ngisho naphesheya kwezilwandle. Umculo kaMaskandi sifuna abantu bephefumule wona. Sizokwenza lokho ngokubambisana, ngokubambana ngezandla zombili, singalahlani. Abasafika endimeni mabengena endimeni sibalekelele bethole nabo ukuthi bengene. Lokho kukodwa kuyokwenza umculo kaMaskandi usabalale ngalendlela esifuna ukuthi usabalale ngayo. Hayi, siyabonga kakhulu bhuti Khuba, amazwi akho mahle kakhulu. Ngiyathemba ukuthi abantu balalela bebekhona. Akusizwane uma khona umuntu osumkantshubovu kwazi ubalekelela abalandelayo ukuze ukwazi ukuqhubekela phambili, igama lomculo kaMaskandi liqhubekele phambili lingafi. Siyabonga kakhulu bhuti Khuba. Ngibonga kakhulu baba. Sizoseka iqembu lala endaweni Udidi Olumashoba ngethi ibona abasibizile namhlanje. Yabona ukuthi bangaqhubeka nisupport laba bantu basazokwenza izinto ezinhle la. Kade ngibatshela ngithi kufuna kunyaka nonyaka kube khona ifestival la eSabuyasa, ngoba niyabuthanda ubumnandi nami ukuthi kuze la. Sizoqinisekisa ukuthi ifestival unyaka nonyaka iba khona la. Phambili Udidi Olumashoba, phambili. Okay. Is there black light?